mina siyabonga isibongo kaDuli ngakhona la maphumulo. Qala ngibona umphathi wahlelo ngethuba ngiphalona. Ngithanda ukubingelela umkhulu noma ngithi umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngibingelela abefundisi, ngibingelele umama wefundisi, ngibingelele ukushayela uGugu, ngibingelele uSunday School, umama nobaba, uJesu Kristu Inkosi. Ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi asivume ukubahlangana ngale ndlela. Ngiphinde nginamukele endaweni yamaphumulo ihholo lakamasipala kamaphumulo esikuyona ngakwesokudla sami izindlu ezincane zabesifazane bese ukuthi ngalesokudla ngakwesokunxele kube abesilisa indawo zokuzikhuluma. Kodwa nje nonke namukelekile, sicela ukuthi nikhululeke. Siyabonga kakhulu.